Who made that track? Thanda izindaba zabantu bheka namanje umamela ufuna ukuzwa ukuthi ngithini. Thanda izindaba zabantu bheka namanje umamela ufuna ukuzwa ukuthi ngithini. Uyangithanda nami ngiyamthanda, siyathandana vele ngiyamthanda. It's always uzohlezi akimi, awuyeke izindaba zabantu. Thanda izindaba zabantu bheka namanje umamela ufuna ukuzwa ukuthi ngithini. Thanda izindaba zabantu bheka namanje umamela ufuna ukuzwa ukuthi ngithini. Thanda izindaba wena hayi man, vele yena ngiyamgcwala, vele thina siyathandana. Makhelwane uyangibhayizisa, ayi wena uyangibhayizisa. Thanda izindaba ngiyakuxelela, angizwani nomuntu osikele. Yabona ngizulele itheki, nomntwana uyambona usikele. Yamkena vele udlala itennis, ayikhona phela ushaya itennis. Nomntwana ka uphuma ngale ghetto eScotland ngale Promenade. Nomntwana ka uhlanyisa amajiti, bagcine bamtshela amahemhem. Angazi sithanda nami ngiyenzeni, bathanda izindaba laba, bathanda izindaba laba, bathanda izindaba laba, bathanda izindaba laba. Hayi laba thanda izindaba zabantu bheka namanje umamela ufuna ukuzwa ukuthi ngithini. Uthanda izindaba zabantu bheka namanje umamela ufuna ukuzwa ukuthi ngithini. Hayi man, hayi wena ungimamele ngithini. Hayi man, Mamen, ngithini? West Nyor Fobe.